asikubelele Sibongile channel asikubelele Sibongile pastor wengilo ukuchaza amaphupho kuthokozeleke ukuthi ke le channel yoba ikwelekelela kangaka ube omunye wabanikelayo ube omunye wama-member uthokozela ukuthi ngesikhathi si-exchange the knowledge we have nawe kukhona isilekelela ngakho uyafona kusongo 9 September ongathabi amahle khumalo khambule amahle khumbule uthi molo tata ngicela ukubuza iphupha qai x boyfriend yakho inetha imvula kulayitha umbane kube kungadudumi qa kulayitha yombane ubusitsho ngelight elikhulu nakuyisankusho ubona ex boyfriend yakhe nokubona ex girlfriend nokubona ex wathwala kuyafana iyanethwa lapha imvula yana ilapha emvuleni liyaduma noma liduma ishayila esiningi one ngokujwayelekile uma uphupha ex upha ulubi uma inethwa imvula enkulu lokho kusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi ke lo muntu kumele umkhulekise umnxusele ukuphepha nokuvikeleka ngoba uzobhekana neyinkinga nevivinyo ezinzima nezilinga ezinkulu noma ke njengamanje ubhekene nezivinyo ubhekene neyinkinga ubhekene nezilingo ezinkulu ngoba Matthew 7:25 la ithele imvula kwafika ikhukhula kwavuma ukuthi imimoya yayishaya leyo ndlu kepha kayiwanga ngoba yayisikelwe yidwala. Number 2 yenzeka futhi uma uphupha ex sikuhlale ngoPaul ubuma inethwa imvula enkulu ngoba lokhu kungenzeka lo muntu kumele ashintshe ukwenza futhi alungise inkambo yakhe engalungile kungenjalo uzobhekana nolaka nezishayo okanye lejeziso kanzima ngenxa yeziphambeko nje zakhe. Amakhosi okuqala chapter 18:41 wayesethi uEliya uAhabi khuphuka udle uphuze ngokuba kukhona umdumo wevula enkulu. uEzra 10:13 kepha abantu abaningi kepha abantu baningi futhi kuyisikhathi semvula enkulu asinakuma ngaphandle futhi lo msebenzi awusiwo losuku. Number 3 ngokwesintu ke uphupha ex upha ulubo uma inethwa imvula enkulu lokho kusho ukuthi ngenzeka lo muntu unamabatha unezigwegwe eziphambene nezimfuno zomsamo wakhe okumele ayilungise kungenjalo uzobhekana nentukuthelo nokuthethiswa kanzima izidalwa ngenxa yokuphambuka kwakhe nje yabona kodwa kasibhekane nayo. Number 4 kwesinye isikhathi ke uma uphupha ex upha ulubi futhi uma inethwa imvula enkulu ngoba lokho futhi ngenzeka lo muntu uzokoshelwa okubi uma kungukuthi kade umbambele inhliziyo noma ke usukumile wamceba emsamo wakho ngenxa yokuthi uzizwe ubuhlungu. So wena usuyakhonjiswa ukuthi ke njengoba umcebile emsamo wakhala wena ngaphezulu lo muntu uzobhekana nabo kubunzima ngenxa yokuthi uwe uhamba uyomceba emsamo ngabe uhamba umcebe edlozini umcebe ethongweni noma umcebe kuNkulunkulu wakhala kanzima. Le phupho selibuya njengempendulo yalokukhala kwakho ukuthi lezi nyembezi zakho ziletha manje ubunzima phezulu le ndoda ziletha ishayo phezulu le ndoda ziletha isijeziso phezulu le ndoda yabona noma umyele enyangeni waphendula izinto zakho. Sawonga ke isicelo lapho umuntu oyikhethapo umuntu